Bafowethu kuthiwa ke meyiputshuka lezo ndaba ke nibosola mina kwayishola umculo kaMaskandi ke laphana ke hey indaba enkulu ke bafowethu la ingomthandeni igcokama lisho mfo kaManqele ke kanjalo ke nomphako imbongi yesizwe yaziwa kakhulu ke lapha ke ekusebenzeni ke nalo ke igcokama ke elisha iputshuza ke utrack number 4 ke laphana ke ukuthi ke uzobe hamba ke negcokama ke laphana ke kuthiwa ke vuka nsizwa ungidubule okukhomba khona ke ukuthi ke umphako uyiveze ngokusobala lento ukuthi ke cha njengoba kuthiwa vuka nsizwa ke lapha ke ungidubule ke utrack number 4 ke lo uSK ke azobe hamba khona ke naye ke kuleyo ngoma kusho umphako ke lapha ke imbongi yakhe kumthandeni ke aphinde ke asebenzisane kakhulu naye endimeni kaMaskandi ke insizwa futhi yaziwayo le ewumphako ngoba ke insizwa edabuka lapha ke endaweni yaseMtubatuba kwaNkomo kayixoshwa ke lapha ke ebhale kanje ngaphansi kwekhasi lakhe ke lapha ke eveza ngokusobala ke ukuthi vuka ndoda ungidubule ke lapha ke utrack number 4 ozobe uhamba ke yena nomthandeni begxoba ingoma ngokujwayelekile mina bafowethu ngakuthembisa ngathi ngokuthathela khona njengoba kunjalo ke ngiphinde ngikunike khona mese ngithi nayi indaba la ikhona track number 4 kuthiwa vuka nsizwa ungidubula besiyibuza sibaningi ukuthi kazi lento isukaphi kuyakhomba ukuthi ke umntalapho lo oqinile obhekiswe kumuntu thizeni esizozwa uma ingoma siphumile bafowethu lishonile ilanga cabanga ukuthi wonke umuntu kufanele aphumule abazophumula baphumule kahle nabaphuma emsebenzini baphume kahle bafowethu asilokhu nje sitholana nje kwezinye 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 kwezinye.